So mawuya ku training mangibuya sekumele ngizogada labantu ababulela ubaba. Yebo. So that's why title yayo vele ithi 3 bullets to forgive. And then abo bawu 3. Baba u3 usini. Yabo. Yebo ubhekana kanjani nabantu ababulela ubaba wakho kumele ubakade? Iyo ke journey ye testimony nje empilo yami ukuthi uNkulunkulu mayetrainer ekuprepare ekufundisa ngeforgiveness ukuthi even if une upper hand wherever la usebenza khona kuwe one upper hand yimi manje sekumele ngiprotecte bona manje ngoba kune gangsterism lapha. Hayi manje uthola ukuthi khona ke ombonayo ukuthi hayi awuthi ngizame la yabo uthola inamba. Yeah. Hayi mothola inamba ngiyithola sengineyintombi lokishi nelokishi. Yabo. Like for taxi driver. Yeah, ilokishi nelokishi njengoba according to ima visit. Yabo. Hayi ngicine sekuba ilento yokuthi omunye mayiconvince kahle nje ngithi hayi ungahambi ngizokuhambisa. Yabo. So uyazi ke mawuthe ungahambi usuthi hayi asambe uzobona la ngihlala khona. Kanti iyangena lento. Spirit. Yeah, iyangena lento. Ngagcina ke sengumuntu everyday kufanele kube khona engilala naye. Manje ngizwe futhi ukuthi makube uyedwa ayingathi akukho ina. Hayi, isti appetite yakho kube sikhulu. Ngigcine nginothisa ukuthi lento trigger show ilento yokuvibrate kwesinqa. Yabo. Isikhwele sakhe mawuke wafika akasafuna uhamba. Manje manilele ukubamba kanje akuthi uyakhagila ucabuthi uyakhayiba ukaba lonto inegama ikhadli kanti uyayazi uzozosha. Akubulike kunengxoxo nje engingayikhuluma kahle kodwa uhlale ethi nje ungangishiyi ungangilahli ungangishiyi ngiyakuthanda. Bese ngelinanga ngathi kwakuyi Friday athi asiphuma. Masiphuma siye lapha ngasolwandleke. Kunamatshe lapha yana ngithi yabona. Niyakhona ukuthi njengoba kusebusuku kwakusebusuku cishe kwakuyoshaya u12 ngoba savele saphuma nje wathi asiphumele ngaphandle.